ngithi kuze kube kalokho kube nathi. Amen. Ihashi nekwali yakho uthathilwa kuphonto lwakhe. Ebeneza uNkulunkulu wethu uhambe nathi kwaze kwaba kalokho. Hallelujah. Hallelujah. Ewe nombetha manga. Ewe nombetha kaZulu. Linikiwe ebantwini ukuba basindiswe ngalo igama lakho. Baba uxwayele intsha legumela laqathwe ngabantu. Akekho omunye besingazomfuna ekuseni. Iyafuna inhliziyo yethu ilangazelele wena. Ilangazelele wena sifa sokuphila, ilangazelele wena gcwala lapha phakathi. uNkulunkulu wethu ongcwele ubonga zidalwa ubonga izingelosi. Ingakho siphakamisa izandla zethu kuwe sithi ungcwele ungcwele. Sithi wena uNkulunkulu wabonkulunkulu inkosi yamakhosi. Sithi umbusi wababusi bekunguwe izolo nguwe namhlanje kuyakuba nguwe naphakade. Lithi izwi lakho kuyoguga inwele zethu nguNkulunkulu. Baba wethu ongcwele sizokhulela kuwe sifuna ubuso bakho. Elithi izwi lakho funana umbuso kaNkulunkulu ngokunye kuyokwenzwa. uNkulunkulu wethu ongcwele siyazi usicebele ngokwengcebo yonke. Size kuwe uNkulunkulu wethu onamandla lithi izwi lakho nengcebo yethu ikuwe. Sijongisa amehlo ethu kuwe nasekuseni. Elithi izwi lakho bhekisa amehlo akho lapho ingcebo yakho ikhona. Siletha kuwe inhliziyo yethu ekuseni somhlekazi. Wena wethu uNkulunkulu kusala ukukhanya. uNkulunkulu wethu ongcwele ubulokhu nathi uNkulunkulu. Asimbona ngomunye besingakhothama kuye uyinkosi yamakhosi. Uyidwala lethu uyidwala lapha kade. Baba wethu ongcwele inhliziyo yethu siyithukulula kuwe. Ukho konke baba wethu kuhluleka kwethu nokunqoba kwethu kwaziwa nguwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngalokho okunye okuhle okuzayo ozosenzela kona. Samukela uNkulunkulu wethu ongcwele ngokubonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen.